Hhayi ngithathele ithuba nginibingelele nonke abalandeli baleli page eseyi-refresh. Ngicela ulike, ushare uphinde ucommente wakhohlwa njalo subscribe kulona leli page leli eseyi-refresh. Kunconywa abesuthu ngokuba amaqhawe. Kubonakala umuntu ogqoke isikibha esibovu entshontsha imoto ka-traffic office okuyiphoyisa lomgwaqo lelo. Kuthiwa lo muntu ubeseliphuce ngisho nesibhamu iphoyisa. Sekusele-ke kona ukuthi-ke abaleke nemoto yalo iphoyisa. Lesi gameko lesi senzeke emini kaBhange. Inhlanhla leyo bekukhona abantu akade bedlula ngomgaqo ngoba-ke kwenzeke khona la emgaqweni nje bobona kudlula iy'moto. Uma bedlula babona ukuthi hayi bo, nangu umuntu ezama ukutshontsha imoto yamaphoyisa. Base bephuthuma beyiqoqo beya kulo muntu lo ozama-ke ukubaleka nayo imoto. Bamfice engaphakathi emotweni esahluleka ukubaleka ngayo. Base bezama-ke ukuthi bamkhipheke emotweni. Nje bobona la evidweni bebaningi bey'ngungile imoto belokhu bemvonqa ngamawindi bezama ukumphazamisa ukuthi abaleke nayo imoto. Ekugcineni bagcine bemkhiphile-ke bamnika induku enzima kabi. Siyathemba ukuthi futhi ugcine eboshiwe yena lo muntu. Ngicela ukuthi ulike, ushare uphinde ucommente wakhohlwa njalo subscribe kulona leli page lakho eseyi-refresh.